Lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku ilapho ke suke sikhuluma khona sithi masisukume sakhe iTheku njalo ke ngolwesibili siba nayo ke lengcenye yohlelo labangani bohlelo Vuka Africa Breakfast Show besuke bekhona bezosichazela kabanzi ngezithinda eThekwini Municipality. Siyakubingelela nonkosi emsakazweni uKhosi FM. Ngibingelele Sisimroza, ngibingelele noSipho, ngibingelele nabasilaleli bonke bomsakazi uKhosi kumasukume sakhe iTheku. Sesikhona enyangeni abantu besifazane, ngithemba ukuthi hayi nawe ungakithi uxishe ngakithi. Kunjalo mfethu, sayiphakamisa imbokodo, siphela sizalwa iyona imbokodo sonke. Kodwa eksena ufone lapha ukuphuza uphume uthethisa amadoda uthi awahlehle ke kufona abantu besifazane bodwa. Abahlehle bo, abahlehle. Setha babumbatha. Selu masheke lapho. Sekuhlehlile nonkosi. Thank you. Sikhuluma nawe nje namhlanje ekseni nonkosi. Yazi sike sezwe indaba zokuthi engathi ubheke lapha eDube Trade Port lapho uyovula khona indawo entsha ezokhiqiza izimoto la eThekwini. Asazi noma mhlawumbe kungamampunge lokho. Injabulo mfethu igcwele ubuso ihlathi zami ziya khihlika and so besilapha eDube Trade Port kule airport yethu elapha phezulu eMhlanga sovula ngokusemthethweni imoto assembly plant and iMahindra ke ile nkampani yakhe imoto elapha eIndia and bazokwandisa ke isibalo sesimoto ezokhiqizwa lapha eThekwini. Indaba ezimnandi lezi uyazi ke Sisimroza nawe mbatha ukuthi intuthuko iyahlangatshezwa ayiveli iveli nje kujabulisa ngoba izolo lokhu besino president no CEO weToyota bezohlangana nathi lapha eThekwini soxoxa indaba ezimnandi nabo bezokhombisa ukuthi basazimitele nokuqhubeka benze investment and lapha eThekwini bazoba nesimemezelo mnyaka bazosebenza nje khona maduze base becela ukuthi kube khona la sibalekelela khona lapha nalapha. Indaba ezinhlekelezo ngoba ezithuthukisa ke umnotho weTheku zivula amathuba emisebenzi and zenza nje ukuthi iTheku libe sebalazweni lomhlaba njengeTheku so qhuba nje ngasonke isikhathi ke sibahlangabeze ngenqalazilenda abayidingayo ukuze balethele amathuba emisebenzi lapha eThekwini. Siyabonga mfethu. Uma usukhuluma ngengqalazinda sodolopha ngiyazi ukuthi usukhuluma kakhulukazi ngamanzi nogesi ngoba yilokho esikudinga unemigwaqo. Kunjalo mfethu iloko esibahlangabeza ngako ngoba intuthuko ayizenzakalela into must be bulk infrastructure kumele kube khona imigaqo eletha ekuyona eyiwozawoza mase befikile mase bethi bafuna amanzi bafuna ugesi ukuze bakwazi ukuthi basebenze kanjalo ke ne development uma sihlalisa abantu izinto zonke izinto ezidingakalayo lezo. Ingakho ngithi ngigxila kanjalo njalo kule ndaba kaGesi ngenxa ukuthi ngike ngeza ukuthi ngesonto ledlule bekade sivakashela uMinister kaGesi namandla uDokotela uHosienko Ramakgopa ezomemezela lona lolu hlelo lweTheku lokuziphehlela amandla kaGesi ukuthi iTheku likwazi ukuziphehlela. Ingabe lizobalekelela kanjani nje bonke thina siyizakhamizi zala eThekwini lolu hlelo? Uyazi Sisimroza lokho kusho ukuthi njengeTheku sizoba nenqalazinda yethu ephehla ugesi asezokunika inkomo ku-Eskom and sesikhulumile ke nabatshali bezimali and ukuthi inhloboni yesipio kagesi sokuphehla thina njengeTheku uMinister ke wezamandla nokusabela kwagesi bekade lapha eThekwini ezokunikeza ilicense ethi yabona ke qaba phuma ke usungakwazi ukuziphehlela wena u400 megawatts njengeTheku usebenzisa 1700 megawatts siTheku lonke but singakwazi ukuyiphehlela u400 megawatts and sesishilo ukuthi ke 100 megawatts so uthola kwisolar and u300 megawatts sizothola kwi gas to electricity
silindeleke utshalo zimali olulinganiselwa ku 8.5 billion rand kuvuleka amathuba emisebenzi angaphezulu kuka 2000 kulesikhungo lesi esobe siphehla ugesi baleke ukuthi sisho ukuthi soqikelela ukuthi zonke inhlaka zomphakathi ezidinga ukuthi zibambe iqhaza zikwazi ukubamba iqhaza kakhulukazi inkamazi abantu besifazane nezolusha saqhubeka njengeTheku ukusebenza ngokuzikhandla ukuthi silethe amathuba emisebenzi lapha eThekwini sehlise nendlela nama cost of living because kuba khona kogesi low or renewable okusho ukuthi ama cost okuproduce ugesi noma esiwa charge abantu ngogesi azohamba ngokuhamba kwesikhathi ehle lapha eThekwini. Kuyabonakala ukuthi hayi nehla nenyuka ningumkhandlu weTheku kuningi ke mhlawumbe ke enikwenzayo khona ezinye indaba ezithinta ibloho lelala imali ngezikhukhula ngo2022 ingabe mhlawumbe kumi kanjani kulona sikuphi isimo kumanje sesimboza inkinkikhi yeblock lelo yeblock and iyalimala lapha ngase Yellowwood Park kuthiwa iKhoodmore Bridge elinye izozikhukhula ngo2022 and sitshala imali ke engaphezulu kwa 40 million rand ukulungiselela iblock seli ready kuzothi kusasa sambe solvula lelo block lelo okuzokwenza ukuthi impilo zabantu ebese siphazamisekile ziphinde futhi zisimame kube lula ukuhamba kulenda uyazi ukuthi imigaqo ihambisa hayi kuphela abantu abayemsebenzini bofukula umnotho kodwa iphinde lilethe umnotho lapha edolobheni ngoba phela umnotho uhamba ngomgaqo ingakho kubalekile ukuthi ingalazinda yethu bakhulaza umgaqo ibe sezingeni eliphezulu njengobona nje sisebenza ku N3 suka la eThekwini sePietermaritzburg sisebenza ku N2 suka lapha eThekwini selapha phezulu ko Phongolo enye indlela lezi njengeTheku nohulumeni omkhulu esenza ukuthi kube umnotho waseThekwini naseNingizimu Afrika usimame and ube namandla ukwazi ukuthi uvule lamathuba emisebenzi abantu bakithi bafuna umsebenzi ukuze bakwazi ukusebenza lokubambisana Mroza siyabonga kakhulu ngibongisane noKhozi kulo mbhidlango ukuthi sikwazi ukucommunicate izinto ezenza njengomphakathi siphinde futhi sithole umbono emphakathini ngoba iyasiza lembono ukuthi siqinise amaqhama ethu okusebenza lapha eThekwini. Sadolopha siyabonga kakhulu noNkosi ngesikhathi sakho sekathi konke kungahamba kahle siphinde sihlangane futhi uzayo. Siyabonga Shenge sibonga nawe babu Shandu ngizomthina umphakathi wonke.